Shani Ndimadukana Stella Vista International bonani bantu bakwaZulu Natal basho kamnandi ehlukuzi bethi sanibona samba kamnandi ke namhlanje uhlelo kznchat.gov.za silishase Peter Marisburg empiranga kwaNdonga ibomvu samba kamnandi kukhona noNgqongqoshe iviki neviki uthi angibesabi ngizoba ngena awathathe Ngqongqoshe. Siyabingelela Ntokozo, sibingelele kubabukele emakhaya, sibingelele kubalaleli emakhaya nabo bonke abasilandela kuma social platforms ethu sithi ithada ukusebenza kahulumeni kufaka izinto eziningi bengazi ke mina ukuthi contact nje iskopa ufike lapha bekuhlabe ngembuzo nabe bebuzane bodwa futhi bese beyabuzana bekungathi bayadidana bodwa bephinde beqhubeka bebuzane kubuzwane nje kube mnandi lokho kuphendulwana ngizibonile lapha Ngqongqoshe bekubizile umnyango bezonihlakahla ngembuzo nje bantu kodwa ke yini lento ekuthiwa uskopa kwenziwani lapha eParliament emakhulunywa ngoskopa? Ntokozo eParliament sathi nasichaza emakhaya bazokhumbula ngingachaza indaba ukuthi umsebenzi wesishayamthetho ngoba se legislature lapha akusike parliament se national ema provincini sinama legislatures so kusho ukuthi uma ngabe umsebenzi ke wesishayamthetho ukubheka ukuthi iminyango isebenza ngalendlela ekufuna isebenze ngayo ebese kuthiwa iminyango ayihambe iyokwakha inhlelo plans for unyaka nonyaka esishayamthetho ke babuza ukuthi njengoba wena wawuthe lokuqala baqala babuka ukuthi izinhlelo zakho ziyahambelana nomsebenzi onikiwe yini awukwazi ke ukuthi uthi umnyango wezempilo ebese uhlelela ukuthi wena uzokwenza okunye mhlambe okwezemfundo noma uyogada emgwaqweni abantu abaspitayo because imisebenzi engafani leyo so bayabuka ukuthi inhlelo zakho ziyahambisana hlala emzileni wakho uhlale kulayini so babuke lokho ukuthi uhleli ngempela yini emzileni wakho bese beyabuka futhi ukuthi mase usinikiwe imali siyisebenzisa kanjani le mali ngoba phela imali esiyitholayo siyithola isona isishayamthetho esisinikayo ukuthi nina nithendinga imali engaka nidinga u100 awukho ku100 sizonikeza u70 bese bayabuya ke bezobuka ukuthi kulo 70 siusebenzise kanjani iskopa ke nale committee ekuthiwa finance umsebenzi wayo lokubuka ukuthi imali zisetshenziswe kanjani bese ke njalo almost every quarter siya reporta ku scope si report ku finance committee ukuthi le imali esinikezwayo sike siyisebenzise kanjani so namhlanje njengoba besiku scope besiyobheka besiyokhulumisa lokho but iscope iphinde ihlangane nale organization ekuthiwa uAuditor General uma ngabe uAG efike wathola izinto ezithize ezingahambi kahle iscopa umsebenzi wazo ukubuka ukuthi njengomnyango siyazilungisa yini lezo inkinga lezo so namhlanje ke besiyophendula yonke leyo mbuzo including ukuphendula ukuthi yini esikwenzayo ngezinto ezitholwe uAG kulonyaka odlule sikulungisa kanjani konke lokho. Standing Committee of Public Accounts ayicha impela bengibona ekuyabuzwana ke kodwa hayi buza lana pendula buza pendula hayi kwabuzwana ke kwaphendula Ngqongqoshe iliphumile ngizolo laphuma ekube kulwesine ngiyazi phela abanye basithola ngezinye insuku liphume lonke ilanga kodwa sakubona lapha ku district endaweni yaseMzumbe bathi seMorrison ebuhle bethe sports ground bekwenzakalani lapha egroundini Ntokozo lapha wa13 besivakashele khona nje siye njengesibhedlela siye njengomnyango wezempilo sihambisa isibhedlela kubantu ngamenywa ke ukhansela ucele uthi ukhansela ucele uyasibona sihamba iprovince yonke kodwa akaze asibone lapha ngakubo sathi sesiyavuma ukuthi cha hayi sizoziletha isibhedlela kubantu uhlelo lwethu esilithandayo kakhulu nengicabanga ukuthi abantu bakithi bayalithokozela ngoba njalo uma ngabe silihambisile abantu baphuma ngobuningi balo kulolu hlelo lwesibhedlela kubantu sisuke sikhipha ama services onke esikwazi ukwakhipha esibhedlela siwalethe emphakathini uyabona nje sike sihambe even nane x-ray mobile x-ray uma ngabe kukhona odinga ukuthi athathwe x-ray la esifubeni for iTB kakhulukazi siyakwazi ukuthi sibafake sibathathe i-x-ray siyakwazi ngisho ukusoka siyasekhamisayeza khona lapha kunama screenings esiwenzayo awe cancer wonke siyawenza siwenzele khona lapha so senza yonke into sihamba nane pharmacy uma ngabe udokotela eyibonile ipatient wathi kudingeka lamaphilisi siyamsusa njalo na ipharmacy
eduze usethola imedication yakhe akadingi nokuthi azaye esibhedlela noma akuthiwa ahambe uye eclinic uyolanda lamaphilisi uthola khona la so ngempela siyayisithathe konke sikwazi ukukhipha esibhedlela sikihambise emphakathini odokotela abamehlo babakhona bayahlola uyathola nezibuko khona lapho dokotela bamazinyo bakhona sesathatha nesinqumo ngentokozo ukuthi asikho isidingo sokuthi amazinyo onke siwakhiphe njalo siyakwazi nokuthi siwafile bayakwazi nokuthi bawafile khona lapha abanye abantu abadala bakholelwe ekutheni hayi asikho isidingo sokufila amazinyo khipha lento siyalikhipha ke futhi nangabe awubakithi cha mina ngijabule ngoba ngibone bephume ngobuningi ngibe nokuthuka kancane ke namngqongqosho ba kuqhamuka umfana osemncane lapha yami uthi nangu baba usho kimi lokho nangu baba nami ngithuke vele sekwathiwa ngubaba wama data capturers manje ngitshe mhlawumbe umfana naye ngabe ufakile nikuloluhla bese kethi agcine sethi njalo masinibona ku TV uma uyethu wena ubaba wami hawu manje ngangabe ngisazi ukuthi ngizoyithini lento le ngibese ngimthatha ke ngimfaka ko line lapha umfana wami ngamupha nokuncane inkosi amaba bese ngibona sekufune ngivele ngithatha indima yokuba ubaba uyayazi ubandaba le ndaba ukuthi uhamba ukhonjwa ingane ngivumbuke nje nondodana lapha kusuthi kusafuna ngiyolifaka udaba ekhaya ukuthi nakho kuthiwa nginondodana kapha angazi ngizolifaka kuthini kodwa sibonge kakhulu nje abantu balapha ya eMzumbe bayuthakisele kakhulu uhlelo ngqongqoshe bengithanda nendlela abanye balibekezelela ilanga liphumile kodwa bathi nje sizohlala ngoba siyalidinga lolu hlobo lwama services mayisuke efikile okungijabulise kakhulu futhi ukuthi nenkosi yesizwe ibikhona yasibusisa yasho ukuthi lolu hlelo iyalithanda futhi iyafisa ukuthi siphinde sibuye endaweni yayo and ezinye zezinhlelo ke sivumelane nenkosi ngazo ilesi esibaya samadoda ukuthi sizokwazi ukuthi sithi nasilonche ipartnership yethu njengomnyango wezempilo nabaholi bendabuko silonche lapha kuyena uNkosi uNdelu ngi-excited kakhulu ngalokho and I hope sizokwazi ukuthi siyimplemente ngokusheshsha okukhulu ukusheshsha lokho now ayinami ngijabula impela ke ukubona nenkosi lapha nami sengihlele eceni kwengazi kuba mnandi nje lokho lele kuyangisiza lokhu kuhlala kulesihlalo la eceni kwakho ngqongqoshe kungifake into ene ngqongqoshe ke ubusy ke kodwa nawe ngqongqoshe ngoba phela angisazi ngizohlehla ngize ngifike phi ngikuboneke nalapha eMayville nihlangene ke nabo bonke abaphathi beyikhunga ezihlukahlukene kukhona wena nursing manager medical manager CEO lonke uhlobo lomphathi bathi vela plento ukuthi ke bese kuvela kufanele nihlangane nabo ke abaphathi abehlukahlukene uqala nje unyaka Ntokozo ngithatha isinqumo sokuthi nakuqala unyaka asihlangane nabaphathi beyibhedlela no nursing manager eyibhedlela no medical manager eyibhedlela yabona ke labantu abathathu yibona abantu abenza ukuthi uma kunesibhedlela isibhedlela sisebenze kahle simanageke kahle nursing manager usuke ephethe ama nurse nendlela ama nurse asebenza ngayo medical manager uphethe odokotela nendlela odokotela abasebenza ngayo CEO wenza sure ukuthi bonke laba bantu basebenza ndawonye eminyakeni edlule na last year nje kakhulukazi Ntokozo maningi ama complaints angenayo abantu bekhala ngokuthi akaphathekanga kahle kulesi sibhedlela akaphathekanga kahle kule clinic kwenzeka ukuthi akanakiwe umuntu wakubo ufikile wahlala isikhathi eside wangagezwa noma umuntu wakubo wahlala isikhathi eside wanganikezwa imithi kwesinye isikhathi noma umuntu esekhona bakhala abantu basemakhaya ukuthi hayi manje nangu ese discharge wakati thina sibona ngathi akakabi ready for uk discharge manje kukutshela lokho ukuthi kusho ukuthi kukhona lapha esingaxhumani khona nemphakathi yakithi ngendlela okuyona yona CEO kufuna bathatha iresponsibility yokuthi uCEO uyasazi isibhedlela sakhe sisebenza kanjani uyazi ukuthi kuphi lapho kunama queues amade khona uyazi ukuthi lawo ma queues abamade ngobani isikhathi yikupha kwenzayo ukwenza ukuthi ama queues anciphe ngamanye amagama uma ngabe ekseni kuba khona ama queues amade because abantu baningi bafika kanye kanye uCEO kufuna akwazi ukuthi la ubathatha kanjani abantu kwezinye indawo azokusiza lana ukuze queue isheshise so that abantu bakithi bangahlali ema queueini isikhathi eside nursing manager kufuna understand no medical manager bazi ukuthi abantu bakithi uma befikile besesibhedlela batritheka kanjani
uyabona ke kuyenzeka Ntokozo kwesinye isikhathi kube ukuthi ayikho inkinga eyenzekile noma ayikho into wrong eyenzekile. The only thing ebe yi problem ukuthi uma ngabe unurse nodokotela bebuku uNtokozo patient abamchazeli yena uNtokozo ukuthi cha njengoba usulana ke uzohlala isikhathi esingaka nayi treatment bayixoxa bodwa baqhubeke futhi bamnikeza i-treatment but isiguli sihleli lana sitshelwa umuntu sona bese sibona ukuthi hayi kusho ukuthi anginakiwe kanti problem i-communication between thina nabo izinto esizixoxayo lezo kuyenzeka kwesinye isikhathi i-patient ifike uthola ukuthi ishaywe i-stroke. Now uma ngabe i-patient ishaywe i-stroke odokotela no-nurse kukhona umsebenzi abakwazi ukwenza ebese nasekudlulile lapho ukuthi ayisebeyihlengile impilo yakho sekushoda ke manje ukuthi uye ku-physiotherapy ngoba kusekho ku-beyond lokho abakwenzile but bese singamchazela u-patient noma ama-families e-patient ukuthi hayi u-patient umisilana ke manje sekufuna ize ekhaya yakhe nina njengoba nizobe naye ekhaya nizomlula kanje nizomgeza kanje nizokwenza ukuthi nazi izinto ama-steps okufuna niwalandela ukuze i-patient ilunge and so forth ebese sithi hayi i-patient sesi-discharge abantu basemakhaya ke bathwala izandla ekhanda kuthiwa hawu nakho besilethela i-patient uyagula lo muntu kanti akasaguli to i-level yokuthi alale esibhedlela usegula ngokuthi anakekeleke esekhaya but ngoba thina asiwatshela ama-families leyo nto ama-families awayazi so le engagement yethu ke nama-CEOs nama-managers bekuwukuthi njengoba siqala unyaka asike siqala unyaka ngendlela eshintshile asiqala unyaka ngendlela yokuthi bonke abantu abama-managers bayithatha i-responsibility yokumanager ngoba phela ngeke ngivuswe mina ngo-2 ekseni anginankinga ke ngokuvuswa ngo-2 ekseni bayangivusa vele angazi ukuthi inamba yami kuphi kodwa ke angisenankinga ngiyavuswa ngo-2 kodwa nangivuswe ngo-2 ekseni angikuthole phela wena CEO nasengikufonela ngoba phela kusuke kuyisibhedlela sakho na wena sengikufonela ngalo-2 ngoba mina ngizovuswa ngo-2 ngikufonele ngo-2:05 wena by 2:15 yenza sure ukuthi uyayi-attenda le ndaba and abantu abanenkinga bayakwazi ukuthi bangenelele so bekuvumelana nje ukuthi sizosebenza kanjani ukuya phambili nokuthi sivumelane ukuthi cha uma kukhona ongawenza umsebenzi wakhe phela kusho ukuthi kufuna sithole omunye ozowenza uma wena uhlulwa lo wakho umsebenzi owayivumela wathi kind regards ngicela ukuqasha naso kind regards sethi yenza umsebenzi ungasawenzi kusho ukuthi ke kufuna siye komunye so bekuyileyo discussion nje kodwa umhlangano uhambe kahle kakhulu hayi ubumkhulu umhlangano hayi impela o-CEO ngabona nabo ukuthi hayi bayimisela ngathi bayilalela nalento ukuthi ke ngoba nike nayifaka into ye-uniform uqoka kwahle kwe-uniform nendlela ekufuneke umsebenzi nje abukeke ngayo ave ibalulekile into efana naleyo kunjalo siyixoxile Ntokozo but siyiqale ngokuthi indaba yokubukeka awuyiqali kwi-staff uyiqala kuma-managers uyabona nje ama-managers wona qobo funa agqoke abukeke ukuthi haya umuntu use-ofisini elihloniphekile ebese-ke siyeza-ke ngoba phela kufanele sifike esibhedlela sikuthole Ntokozo ugqoke ama-shorts bese sikufanisa nesiguli kanti hayi ukuthi nje ugqoke ekhona okwamehlela impela bengibaxoxela nje ukuthi sathi sise-St Mary's ngelinye ilanga sahlakana nomunye udokotela ngoba sasisiza abantu lana sinomaphiza siyibambile wathi maphiza bhuti singakusiza ngani na iqueue la kanti ukhuluma nodokotela akamboni ukuthi udokotela so sithi nabo ke at a level ye management sonke asigqoke sibe presentable sibonakala bese siyehla ke siya ku staff siyoyikhuluma indaba yokuba presentable ngoba phela noma uyi-clerk noma uwu-manager usuku represent i-department asikubone lo absolutely no ngqongqoshe siyajabula kakhulu ngempela sibabonile ke abomnyango begcwele bethe phama abaphathi bathi bacela ngibakhonzeleke abantu bayathanda ukukhonzela lento yokukhonza yayivelaphi vele sikhonzele absolutely siyakulalela impela hayi cha siyabonga kakhulu ngiyanikhonzela sanibonane niyaphila cha ngqongqoshe ngiyazi ukuthi ke ngiyakhumbula nje nami ngisuka high school ngibheke tertiary yayikhona lento yokuthi ngangitshela kuzoqhubeka izinto zenzeke njengase high school kuzokhala insimbi ngeclassini kwayikune assembly siyothandaza
mangifika lapha ziyakhala lapha inkululeke lapha yana ungalala wena kuze kuqede ukufunda ungayanga esikoleni ngangazi kuningi kokunye sasikubona kwenzeka ikakhulukazi etertiary bakhona bafikayo abadala asebaphasa bona kudala sebenezimoto befike ngezimoto besihalisele lapha bese kuba nokulingeka nangezinto ngiyafisa nje umlayezo ongasinikela njengoba sasiqaliwe ematertiary njengamanje isigaba sokufunda naba bayafika basuke ema high school kuje akuyaphithizela ungathini umlayezo ongawubaphathisa wona well okoqala nje Ntokozo sifisa ukusho ku einganeni zethu njengoba ziyoqala kuma tertiary institutions ukuthi umuntu kufuna yenakekela uyabona na wenza first year euniversity or tertiary usungakabi ready ukuletha umuntu emhlabeni usuku ungakabi ready ukuqala umndeni so labo and into enhleke siyazi ukuthi bakhona abahlolwayo nabayithibile asebe ku level yase tertiary sithi abaqhubeke njalo bayithibe lapho ngoba phela ayikho agency akujahwe lutho bazofika kule level yokuthi babe semshikashikeni wocansi kodwa njengoba besayithibile nje abaqhubeke nokuyithiba kodwa ke kube khona ke laba asebevele bafika uthola ukuthi sebekhona emshikashikeni sithi ke kubona abayinakekela sinazo ke indlela zokuyinakekela ayikho i-tertiary institution engenayo i-clinic kodwa ngaphandle kwalawo ma-clinic sinawo ama-clinic aseduze nathi woza kuthina uzofika indlela yokuyinakekela sinawo ama-condoms sinazo zonke indlela esizokwazi ukuthi sizintroduce uma ngabe ufuna uqala siyakintroduce kuzona and uma ngabe ubusuvela uqalile uyaqhubeka nalapho but engifisa ukusho kakhulu einganeni ezincane ukuthi azinga hehwa ngizama ukukhuluma igama ngifuna igama eliright azingahehwa izinto ezingaphambili kwazo njengoba zona ziqala ukufunda nazo zizogcina ziyitholile imali yokhola zigcina zibe nayo imali yokuthenga imoto zigcine zikwazi ukuyihambela nabo bayidrivele ngisho both abafana namantombazane kubalekile ke ukuthi izingane zi-understand ukuthi njengoba yoqala le ndlela aka accept ukuthi usesekuqaleni kwejeni laba abanye sebefikile ekutheni baqashwe babe nemali babe nezimoto isikhathi sabo naye uzofika lapho ngoba uma ngabe uvuma ukuheheka ebese uhalela lo muntu ongaphandle ugcina uyithola ungena ezintweni ongazazi ukuthi uzophuma kanjani uyabona ke abanye abantwana kwesinye isikhathi uthola sesiza ukuthi cha lo uyadayisa ngomzimba both amantombazane nabafana it's not ngisanda kuza ukuthi akusiwa amantombazane kuphela amantombazane nabafana so konke abantwana bayithole sebedayisa ngomzimba ngenxa yokuthi nje babone okuhle akade bekufuna but kukhona nalabantu abadala abafike bazoheha izingane esikolweni lo muntu loyo nje ingane kufuna imtshela ukuthi ayihamba ngintanga wenu mkhulu uyabona nje umntwana ona 19 nomuntu ona 27 ikhehla lena ingane nje ayiphume ekhehleni amtshele nje ukhehla ona 30 ukuthi hamba kontanga bakho mkhulu mina nginabamontanga la ngoba phela nawo lamakhehla no 30 ayakuthanda ukuthi ahehe ingane ngama cellphone ngama iPhone ngani ngotshwala ngeinwele khala sizofika isikhathi sokuthi ukwenze lokho ungahehwa into engekho ayi ngqongqoshe ngiyathemba siyashayeleka isipikile ngempela ngoba ayikho into ebhlungu uye uthi yena umuntu ufikela izolanda i-degree usephuma uphethe no degree umuntu obizwa ngokuthi uthola i-degree no degree hayi bafowethu ake siphume nama degrees sesazi njengoba esho ungqongqoshe ikhona ngempela inhlelo esinazo eminyangweni ungayivikela nje kuze ukuthi uyophuma etertiary ungakaze usunezindleko engaphezulu ngoba iqiniso leqiniso uma uthola umntwana usese tertiary kuba kuningi kakhulu okulimalayo kakhulu thandileke ngqongqoshe khona lapha endaweni yasemzumbe ngibona ubahlebela ngento ye-cancer uze ukuthi abaphamisa izandla bese yasho ukuthi ncence kufuneka ilingane noma ibenjani kanti vele namhlanje ke silanda udokotela wethu ubabujali babizwa ngodokotela mina ngibiza ngobabujali babizwa ngodokotela ojali ngokuthi ke iviki leli sikulona elifaka nomhla ka4 kuFebruary iviki la isuke sibuka kakhulu emhlabeni wonke jikelele indaba ye-cancer ye-colon kodwa ke uzosibekela ke udokotela ethi sikhuluma nganoda ngaphambi basingene kule ye-colon engqongqoshe i-cancer ngithandile lobuyichaza ukhuluma nomama lapha yana ngiyabona umyahleka umama mawuthi nina niyabazi ke ukuthi ukhuluma ngokusoka niyazazi ke inkinga zoba babeni uyahleka lo mnyama uthi
ngabo nje uyayibona lenkinga lakhuluma ngayo bese kushoda iqalaza umnikazi wenkinga manje ke ngithandile udada ngendlela obeke ngayo indaba nje ye-cancer iyonke mhlawumbe ungidlalele sazongena dokotela ekhulumisa i-cancer ye-colon. Ntokozo kuyaye kube mnandi kuba phakathi kwabantu abadala nomphakathi in particular uma ngabe sikhuluma lezi zinto ze-cancer ngoba kwesinye isikhathi uma sihlele etafuleni udokotela ngale uhleli ngapha hey odokotela bakhuluma ngisho kuthi ukhuluma isiZulu uvela ungamuzwa nje ukuthi basho udokotela usethi so kanti nasihleli sisodwa sichaza ngalendlela esi understandayo but i-cancer bengikhuluma ngayo kakhulukazi i-prostate cancer ne-cancer yama i-breast cancer and sifuna and bes emphasize impela ukuthi obaba abafana wobhuti abakujwayele ukuyotesta unyaka nonyaka so that kungaze kufike lapha ekutheni yababulala khona ngithi ke dokotela kubona inkinga ngeprostate cancer ile cancer nawe ibuke ngathi icancer enobandlululo ngoba ibulala abantu abamnyama kakhulukazi kuphela ngathi yabafuna nje manje bayabuza ukuthi ayizoba nobandlululo kanjani ngithi ngoba amadoda amnyama waye esibhedlela awayi ukuyocheka awaye eclinic awaye esibhedlela so besihlala nje besenzela ukubagqugquzela ke ukuthi bahambe bayotesta breast ke inhle kakhulu ngoba nasihleli lapha nasuke sibakukhombisa omama ukuthi uyakwazi ukuyitesta every day phakamisa izandla amantombazane kufuna sukume wonke kanye nakhona oshiya omunye hayi sekunenkinga sondela emnyangweni wezempilo uma ngabe kuphuma uketshezi la ebeleni ungancelisi ungakhulelwe hayi hambe eminyangweni wezempilo ngithi ke kubona dokotela ngiyazi ukuthi kwesinye isikhathi omama ezala noma omama bathi hey abantu balendawo bayathakatha sebethakatha umakoti wami bathakatha indodakazi ingakho sekuphuma uketsheze ebeleni asisho ukuthi abathakatha abantu bangakubo ngoba sibazi kodwa qala kuthini futhi uyenyangeni ubuqalile eminyangweni wezempilo absolutely cha ngiyajabula ke ngempela cha dokotela awusibekele ukuthi ubani okabani wenzani la eminyangweni hayi ngisacela ukubingelela uNgqongqoshe nababa basehlelo nababukeli nabalaleli bohlelo igama lami ngudokotela uMark Wajali Phumenanda sengihlala la eMaritzburg and ngisebenza khona la eMaritzburg ngisebenza esibhedlela eGrace esibhedlela eGrace ngumhlinzi ngokufunda kwami engaqhubeka ngafundela ukusebenza ngethumbe elikhulu nepipe lelo toilet number 2 so khona nje umuntu wesikole noshanjele lapha yebo bakuthi khona ongekho right lapho ngikhona ke siyakuhlinza ke sisebenza khona eGrace ngiyezwa dokotela bathi ke njoba esekhulumeni la ngezinye inhlobo zomdlavuza uNgqongqoshe kodwa kuthiwa le eyaleli ithumbo olishoyo ke ithumbo elikhulu leli bathi icolon kuthiwa iyona ebulala kakhudlwana ngoba kuthiwa ngonyaka yabathatha abantu abawu4000 manje ke bengifisa ukusibekela isithombe ukuthi iyini cancer yecolon mase sikhuluma nje ngecancer yecolon hayi uqinisile lapho uyabo inamba ngisho neyiphumapeshe ziyakhombisa ukuthi cha siyabathatha abantu isizidlule futhi ngisho nomlomo wesibeletho so iyona isisibangela inkinga so ithumbe elikhulu icolon njengoba uyichaza mangichazela ama client ukuthi ipipe velifana nje hose pipe okay right ifana nje hose pipe and umdlavuza kuba khona iqala ngama growth angaphakathi kwaleyo kwaleyo hose pipe kusikhathi esiningi abantu abaningi lawo ma growth ahlala u8 to 10 years ahlala 8 to 10 years ungawazi kodwa ke abanye abantu ke ngofuzo mhlawumbe ngezinye igulo kuyashesha lokho mhlawumbe 2 years makuthi lawo ma growth aswenzi lutho aswakhipha asenzi lutho by 10 years ugcina umdlavuza manje ngifuna ukusondezela nje mhlawumbe umuntu ofana ekhaya osekhaya njengogogo nomkhulu lapha masikhuluma ngama growth la yini amaqhuqhuva noma zilonda noma yini sikhuluma ngani no kulento ngesingisi kuthiwa ama polyp so iqali growth ikhule igcina isishintshisa umdlavuza so angeke ukuthi amaqhuqhuva and angeke uyibone ngoba ingaphakathi vese and mayisencane ingenankinga angeke uyazi so kufanele ukuthi sibheke ingakabangi inkinga mhlambe ke ikhona into ongayala ngayo umuntu uthi cha lesi sifo siyagwemeka yini noma into nje khambe kufice emhlabeni mawumuntu ophilayo igwemeka kanjani mayinto egwemekayo
Siyazama ukuyigwema ngoba njengawo wonke umdlavuza kuba khona ukuthi mawenza into ethize kuba kanje kodwa lona ke kwesinye isikhathi awukwazi ukugwema mhlambe uphuzo nawo kodwa izinto esiyalela abantu ukuthi into ebalekile ngiyathanda ngokuthi besikhuluma ngayo ukuthi abantu kufanele bayivocavoce ngoba isikhathi esiningi mawumkhulu ngomzimba nakho futhi ilento le iya-eda futhi ukubhema ngeke ngithi ubhema kakhulu ukubhema nje ukubhema ukuphuza kakhulu right ezinye izinto ukuphuza amanzi noma lamponjwana phela siphuziswa amanzi kwathi wasiphuza manje ngathi ngiyaphuza kanti no amanzi wona siyathanda kodwa lamponjwana cha uba uphuza kakhulu enye into futhi ile nyama ebomvu esithanda ukuyidla ngithemba niyezwa madoda njalo insizwe ngihamba nazo lapha ile nyama ebomvu esithanda ukuyidla emnandi futhi naye ngoba sidla kakhulu futhi nakho futhi konke lama kuthiwa ama processed meats konke lezi zinto lezi ezingama factory nazo futhi ziya-add bese ziba khona ivesi izinto ke like uphuzo mhlambe ukhona ekhaya waba nayo ongeke uzuyigwemeke lezo zinto yabona so izona ke izinto and makuthi ke siyawathola lama growth lawo kuma polyp masiwabambe early sawakhipha then siyakumisa ke lokho ukuthi ishintshe egcina somdlavuza gcina usungcono mhlambe ke izimpawu engingabona ngazi ukuthi ngathi ngingagcina ngiba nomdlavuza wethumba elikhulu iziphi izimpawu engingabona ngazo impawu abantu engibabona mina bafaka isikhathi esikhulu isikhathi esiningi ukuthi abantu bathi banama piles umuntu uphuma igazi akusatholatheki noma ukhishwa isisu isisu mhlawumbe sizokukhipha awuyena umuntu ojwayele ukukhishwa isisu uyazi ukuthi kawu4 kawu5 ngeviki uya etoilet kahle awunankinga usuqala manje awusayi kahle etoilet siyakhipha awusayi kahle siyakhipha isikhathi esiningi uma uphuma igazi uhlala uthi ngoba ngiyazi wonke umuntu uhlala ekhombatha nama-piles nama-piles silaphe sihambe nazo ke futhi silaphe singayi lento le tholampilo singayindawo singakodokotela sithenga amaphilisi and isikhathi esiningi ubabona umuntu efika 2 to 3 years sekonakele yebo ezinye izinto futhi uthola ukuthi uyakhathala and uyakhathala ngiyazi ukuthi mawukhula uyashesha ukhathala ugijima up and down kwesinye isikhathi ke lokho kudalwa yini ngokuthi kuphuma igazi kancane kancane emzimbeni masuwenza amagazi ke ama-test amagazi ubone ukuthi inani legazi selehlile iyona ke ezinye izinto bese ke qhamuka inhlungu zesisu esikhathi esiningi thina ngeshwa sibona abantu ke si-complicate-ile isize njengepipe isize yatwisteka sokukhukhumala isisu seyaphalaza kumuntu izona ke izinto ke izona izimpawu lezo abantu abangakumele besukume ngiyazi ukuthi njengoba sikhula njengoba uyithintile nale kancane thina sikhule nje ukuthi mawuzwe ngathi khonto ongayizwa kahle eswini hayi kushuthi inyongo sihamba kuyogxishwa ipipe la ngemuva ke kuhushululwa amanzi 25 liter ke ufakwe la khuphuka amanzi wezweshala emehlweni khuphuke ezengeza kahle lapha lento yokuchatha nithi niphi ngayo niyodokotela abanye bathi sekusestyleni kulensuku khona nabanye nje odokotela abazobesithethe hey ufika uzochatha kwasha kwacima kodwa imiphi into yokuchatha kahle kakhulukazi mawulokhu ubona lezi impawu okhuluma ngazo ukuchatha angeke ngigxeke ngoba ngeke kodwa into engisho ukuthi makuthi khona lezi impawu lezi kufuneke thina kufuneka uze sizobheka ukuthi kwenzekalani ngoba mawuzochatha noma uye kwezinye indawo ungabheki lokho kuzoqhubeka ufike ke sekonakele makuthi sesibhekile mhlawumbe ubona ukuthi hayi yabo angiye toilet ngendlela into yamendala leyo ukukhatha mhlawumbe ngamanzi kukusiza lokho kulunga kodwa makuthi lezi impawu seziyaqhamuka manje ungalindi ukuthi kuze konakala so ngiyasho ukuthi nginxusa abantu ukuthi ngiyazi ukuthi yathanda ukukhatha kodwa ungakhatha kodwa ugibela ibhasi ekseni uye ushona khona kuyobhekwa futhi absolutely ngiyakuthanda nodokotela bayichithile izinto esiyitshela into zethu thina abantu uthi asenze kodwa bese sibheka nawe nongqongqoshe nomzulu uthe uye lapha enyangeni kodwa uqale ngafa akasho ukuthi singayi ngiyayibonga leyo cha ngiyazi ukuthi ngoba sengikutholile vele umuntu wecolon sikhule lapha kunento ezayifaka zihlanganiswe izixoxo lezi zihlanganiswe ngabe insipho nomuthi wokuxubha nani bese
kika lapha ingene ugqumbeke phezulu lezo zinto ngempela zinabo ubungozi bakhona abanye izingane abasazenza lezo zinto leyo ithi ingane mayike yathi ihamba nyancane ngathi phela manje kuthiwa kunesilonda ngazi ukuthi kwakuyisilonda kuthiwa senze njani bese bemgqishe kumunweke lapha hayi yogquma ingane iphume nayo isigijima impapatha kuthiwa bona kuse right kanti mhlawumbe ngazi uyabaleka mhlawumbe inithini imiphi lapho hayi lezo kwezingozi yikho bengithe mina uzofaka amanzi kodwa yabo masufaka ezinye izinto awazi ukuthi kulento le mixiyo yafakwa kukhonani ngoba kuba khona ukuthi ile ifike phansi lethumba elikhulu noma kule pipe lock toilet ifike lishise okay lishise bese kunazezela ukuthi sigcine sesikhipha yonke angisho nje kuDecember lo khona futhi iclient ebekudinga ukuthi sikhiphe lonke ipipe elikhulu nepipe lock toilet ngoba kwenzekeni bese kushiye yonke into kudalwe ngani ukuchatha so as ekwesinye isikhathi ukuthi ngoba asazi ukuthi kufakweni khonani kule mithi masifika ngaphansi izofika yoneni ngeke ngafika kwenye indawo ukuchathwa ngopetrol bo kuyachathwa nje kodwa ke ngqongqosha kade ukwayizwa lecture mawusuqabene nomkhwenyana ningazwene kahle bese ke mhlambe umbona uyahlupha ukuzabuye kuthiwa kufuna ugeze ngopetrol bese ujomba umlilo hayi bo kuthiwa ubuya ngejubane bese ujomba umlilo bese kuthiwa ubuye uzongixoxela ultimulator cha mfowethu ngiyazi ukuthi isikhathi ngoba asekho ngakuthina kanti lolu daba ngiyalithanda siyaqala nje ukuthola umuntu okhulumisa ithumbe elikhulu nezinkinga zalo zilonke mhlambe ke lo mdlavuza lo wayo icolon umdlavuza ke engathi ke uye ubusushili thina ninazi indlela zokuzama ukwelapha uyelapheka yini yebo wona uyalapheka njengoba ngishilo into ebalekile ukuthi siuthole usa-early makuthi asikwazanga ukugwema ungakaqali kulama growth lawa siuthole usa-early kodwa njengoba ngisho inkinga yethu ukuthi sikhomba yonke into sigcine singa-attendanga makuthi ke mhlambe uyawuthola ufaka ngoba sijwayele ukufaka ipayipi enecamera siubone makuthi uthola igrowth encane kungenzeka ukuthi sikwazi ukukhipha ngisho ngaleyo pipe lelo usukhiphe kanjani yebo usukhiphe kanjani kodwa inkinga ukuthi mawusuze wakhula khulu lapho ke kuzodinga ukuthi ke sifake lezo kuthiwa chemo or radiation sigcine sesulaphe ngani sigcine siede nokuhlinza ngoba ke iyona into esisizayo esibonayo ukuthi masuhlanise lezo zinto lezo izona izinto ezingasiza ukuthi lapheke la ungalapheki khona ke la usuhambe wafika kwezinye indawo lapho ke siyakhuluma ke now I think njengoba ungqongqoshe besho into ebalekile communication ukuthi sisheshe sikhulume sichazele ukuthi njengoba senza kanje siqondile ukwenza manje mase nisone likhipha ke lonke ipipe ke suke sekusetshenzwa kanjani ke umuntu usefika kanjani ke sisaphiswa kwenzakalani kuyasho ukuthi ke ukephi ke ngoba kuba khona ukhiphe indawo ezincane so ngoba uqala kwa right ucross bese uya kwa left mawuthi mhlawumbe kwa right ukhipha leyo ndawo uhlanganisa so kungenzeka kube khona ke izimo la kufanele ukuthi ukhiphe yonke into bese ke lapho ngiyazi ukuthi lento sasaba legama ukuthi isikhwama nakho kusento kusidinga ukuthi ke ngegcina sesinesikhwama leso sikhwama ke kuyadependa ukuthi ke senze njani siyakwazi ukuthi sibuyise yini esele ngaphakathi noma ngenzeka ukuthi sibe nosiphela kodwa lokho ke sikhuluma eqaleni yabo masikubona siyachazela ukuthi sekukanjena masibuka masifuna ukulapha lokho senza kanjena ngicela ungiyalela umuntu osanda kuthola njengosi yami noma othole namhlanje ukuthi ke nakho ngathi kunomdlavuza impilo isengaphileka usengakwazi ukuphila isikhathi esiningi mina ngikhumbula ngithola ikholi eyayivela kwabanye bosise ngibabona la bethi ngathi sekuthiwa nami ngitholakala ukuthi ngino covid ngavela ngaba ngaleso sikhathi kwangathi siyangibulala ngaleso sikhathi kodwa ke ikhona lento ukuthi mawungakazi usukuyihambela nje ingqamuza kwaqala kwathiwa hey nawe usukubambile umqondo ubuya ngokunye ngangiwa phansi ngangizwa ngangisindwa ikhanda kwenzeka konke nangu nomunye uthole namhlanje Nkosi yami ukuthi nasi sifo uyomiyala uthini umuntu into engayisho mina ukuthi njengoba ubuza ukuthi impilo ayiphelile yebo iyashintsha kodwa ayiphelile kuningi esingakwenza ngaphezulu kwenza ama operation no treatment bakhona
o social worker o psychologist ukuthi basize wena nomndeni wakho and njengoba into ebalekile ukuthi umndeni wakho ufike kwama consultation akho sifike sihlale sikhulume ngoba esinye isikhathi kuduma umqondo bese ke mhlambe ubaba noma usisi angabuza ukuthi kwenzakalani nomndeni futhi wazi ukuthi makuthi lo uma mhlawumbe unomdlavuza nami makuthi ngiyahamba kufanele ukuthi ngiqale nini ukutesta ngoba ngiyenzeka ukuthi nami ngibe nawo so iyona into ebalekile ukuthi abantu bayazi. Sibonga kakhulu dokotela ngesikhathi sakho saloku sikulanda ke ngoba leli pipe elikhulu ngibona ulithintela nje ngemuva eqaleni awukenyuki nalo kahle ukhuphuke sizokulanda kuze nalo kahle uzofike le eswini engabe liyafika leswini sesiyozwa ngawo ngqongqoshe siyamkhulula manje udokotela kodwa ke ngiyazi ukuthi ke nawe kukhona okubamba bambile kule colony ngoba usuyayishaya lamanye le colony angaze ngikuzo ithinta kodwa ke ngiyathemba usuzosiculela nayo futhi uyabona udokotela nje bese ichazile nje kushuthi nasiya kumphakathi futhi so bese siyikhuluma na siyitholele negama ngoba uthi awichazile udokotela uthe eyethumbe elikhulu usho njalo udokotela uthe umdlavuza wethumbe elikhulu yabona ke ayifana le prostate ayifana le prostate le prostate typically phela uzama ukuthola igama lesizulu cha ngaleke ukuchitha isikhathi sizogijima ngejobana ledisela lapha kudokotela uNtengo Dlamini ozositshela ukuthi ubani wakabani wenzani la eminyangweni ngibonga ithuba angimukele ungqongqoshe nawe mfethu nabalandeli ekhaya igama lami uNtengo wakwaDlamini ngidabuka ngivela oPhongolo awusuka komanzi abomvu ngomsebenzi ngumalo sonke ngokoswazini impela lapha ngokomsebenzi ke ngithole sengila eMaritzburg ngise Edendale imini eziphuthumayo lapha sona specialty engisenzayo impela uyazi ke dokotela banakho la kulolu hlelo ukuthi mabe kune topic ethile belanda umuntu ospecialize kuleyo nto kube umuntu ogcilile kuleyo nto leyo mayela ngibona kuthiwa kuzoxoxwa ngiyophuzo lolu lidakayo ialcohol manje balanda udokotela bangilalela nezwe ngiyalizwa so ngathi specialist waqhina nini akanoma kulande ngoba into zakho lezi noma shithi iqondene nje cha kufanele la ukuthi na ake siqale nje mhlambe ke sikhulume indaba yezidakamizwa ukuthi siyabona abantu bangenile kuyidakamizwa kanti isikhathi esiningi mase bedla izidakamizwa lezi bakhohlwa ukuphuza amaphilisi bekhohlwa economy ubungozi nje asikangena uthi obunjani isidakamizwa esinjani ubungozi nje beyidakamizwa emzimbeni wodokotela nebone phamba buthatha yiphi indawo mfethu buthatha indawo kakhulu emzimbeni ngoba izidakamizwa zidala into ekuthiwa i-addiction i-addiction impilo yakhe yashintsha ngoba esikhathi esiningi ugcina usebenzela bona ungabe usayinakekela wena uthola ukuthi yonke into kumele yonke into oyisebenzelayo usebenzela izidakamizwa uthola ukuthi umuntu usekumele agcine sentshontsha mawuntshontsha ke lapho usungena engcupheni ukuthi ulimali nazo nasemzimbeni ke izidakamizwa azuthanda umzimba wakho ukuthi usuyagula sekulimala isibindi ngoba isibindi isona isigaya zona uthola ukuthi nezinso ziphuma ngawo mawuchama kuphuma ukungcola emzimbeni so uthola ukuthi usuyagula nje impela usudinga usizo abanye bayayijova uthola ukuthi sebenezilonda ezingaphuli impilo ishintshe nje impela ngenxa yokuthi nje waqala nje wadecide ukubhema dokotela ngiyathanda ngoba usasibukela generally asikakabuka utshwala ke bona nje ubungozi botshwala ngisho ngakuthi lobu ngiyengizwa abanye bethi hayi mawuphuza lobu kubiza kakhulu kuthiwa benzi lutho la egazini utshwala nje ubungozi bawo emzimbeni buthini utshwala mfethu ikahle kahle akufuneki kube khona umuntu ongabuya phuza kodwa ngenxa ukuthi ke kunezikhathi la khona kumele khona umuntu ajabule beyefakwe khona utshwala mfethu kusukela nje epipini leli kusukela emlonyeni leswini